wena ihekelo kulwa nenjabulo ihekelo kulwa nenjabulo yami wena ihekelo kulwa nenjabulo yami wena labafana laba abafuna ukuvuma badlala ingoma yami laba labafana la abafuna ukuvuma sebedlala ingoma yami abafuna ukuvuma badlala ingoma yami labafana la abafuna ukuvuma bazovuma badlala ingoma yami labafana baba awu abafuna ukuvuma angazi abafana bami bathini lapha angazi bathini abafana bami kodwa hey bayishaya lento bayishayile lengoma lena ujikijiki weshwele ishayiwe sebedlala ingoma yami abafana laba abafuna ukuvuma bazovuma sebedlala ingoma yami awukathi ajika izozo majike weni hayi uyishayile lokho mfana lengoma sebedlala ingoma yami abafuna ukuvuma bazovuma kuvela ukuthi angihlanje ngithi sebedlala ingoma yami laba abafuna ukuvuma hayi dika labafana abancane ngidika labafana abancane sebedlala ingoma yami la sidika labafana abancane sebedlala ingoma yami la sidika labafana abancane abafuna ukuvuma dika abafana abancane sewufa hayi wena ukuthi angithi kanje ngithi yabona umnqolo ogombetsheni oxhwala izintwala zikanina ongalusanga akabazi ubumnandi balezi ingoma lezi kuvela ukuthi iphakamisa izandla ngathi kubuya uJesu ngakutshela sengivele ngacela akhona angebelela amapentshisa ngizofica cela unganginyanyiswe awuphume nje ekhaya phuma nje ekhaya ngoba phela ngiyakutshela bazovuma sebedlala ingoma yami laba cela ngishela umuqa ngishela umuqa walethe ungixolela konje thina ungibuka uhlezi phezu kwami hayi vula ubambe lapha yaphila ndoda madoda shaphila butwa ngumlandeli wakho khulu siyabonga kakhulu mfowethu ngiyimoto angimazi ukhamsephi akalove lezi insuku hayi ngeke umkhuthaza emsebenzini kulungile butwa mdala nazo elazela kubusisa leli qhawe lakithi leli lingibuka liphambi kwami la liza phambi kwemoto liphendula ividiyo lithi buke ke kubuka
Umuhle ndiyabulela kalokhu. Ngithanda amazinyo akho bhuti. Awuhleke ndithini ke ngoku. Ndithini ke ngoku. Sebedlala ingoma yami laba abafuna ukuvuma. Sidikadekwa labafana abancane sebedlala ingoma yami la sidikadekwa labafana abancane abafuna ukuvuma sidikadekwa labafana abancane abafuna ukuvuma sidikadekwa labafana abancane bazovuma sidikadekwa abafana bazo yabona umnqolo konvetsheni ngabafana ngeke enjoy lezi ingoma angeke enjoy amazinyo ngiyabonga ngihlekela uphinde uyagula ke manje ungayizibo ezungu lethi culula yini wengoma kaNkeshema inkinga eyilena khona uqala ethini ungixolele mama womntwana angasebenzi ngenayo nemali yokwenza namathuba omsebenza leso sikhathi ayengekho athatha isinqumo sokuthatha isibhamu ngiyokhomba kukho konke mntanami ngangenzela ukuthi ufike kahle kukho konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle fane nabanye abantwana na ugqoke kahle yize ngaphelele ejele manje ngibona ngesikhulu isahluleke kodwa khona ngiyayibamba bayitapuni here and there what you say wena ushe ngisekufundisile ukho hawu namntu angibhedela yey kids niyaphila uthi ngise ngaphelele ejele ngazama ngahluleka mntanami manje ngibona ngesikhulu isahluleki angazi kuthiwani lapha waze wahappy namuhla waze kukho konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle kukho konke mntanami ngangenzela ukuthi uphile kahle ufane nabanye abantwana na ugqoke kahle yize ngaphelele ejele ngihola 4.5 akukho ngakwenza elutho nkunzi yami kungangcono mathiwa beku7 kuyaphezulu uholile yini wajabulanga ngiholani ngangahola up mina hey ifumile indula yatha singene la yatha kufumene ntuni yatha akungenwe la yatha shumile minyaka yatha singene la ya luthi payday yami nge15 babhemu angiholile imonto yakho yini le no ungibuze lo mbuzo once again ngo December 10 ungibuze lo mbuzo December 10 ukhonsiswa engamelana nami ngengoma habe bayiloyile cha ayikho insizwa engamelana nami ngengoma ifro iyona eholo 9000 as-apply ngefro ifro i-right as-apply ngegama lakhe imali i-right usondeze sisi yini no ngisindisiwe month end that's why is happy chazani angirichile target ngaxoshwa noma inini yini ngangijabulisa lapha target angirichile I'm far from my target ngaxoshwa noma inini ngajabuliswa yini ukuthi inyanga iphelile ngoba phela target uma ungayirichile uyayuthandazela ukuthi ayihambe kancane insuku ayihambe kancane sengingajabula welele yazi kwesinye isikhathi you should just appreciate ukuthi uvukile suka mangene ezungu ukuthi uvukile nje ulibele ukucula yes ngcono ngicule kungcono siyekela kungcono sihlukane
Sakukaningi iphula inhliziyo ngixolela mina. Bafa ngicela back comment yami. Ithini comment yakho mfethu sengikubhekile ke manje. Kungcono siyeke impela. Kungcono sihlukane. Sakukaningi iphula wena ngixolela mina. Ha. Hawu. So you at Devonport ngomhla 25. Shuthi ke wangisowa ke we saw each other sasowana. Kungcono siyeke. Sekungcono sihlukane. Khalela ukudlala ama games namhlanje. Nicabangani sidlale after Bond Directions ngisala na 12k ngifuna iJetso dashing. Oh, we can try. Test number yami kwi-bio send ama documents akho. 3 months payslip, 3 months bank statement, ID, driver's license. Ngiyashada ngoDecember, cele ube khona. Kuzothiwa ngiroad mangiphendula wesiphelele. Izolo khona osho njalo ngasho ukuthi angimenywa ngiyaqashwa. Wathi intombazane ngiroad. Asakhona ama strikes ethu kodwa akhona ngihalela ukudlala amanse Beijing. Wo zaphela umuvu ni Beijing, Beijing. Thatha inamba yami kwi-bio, faka ama documents, ngiyabingelela. Sawubona yami. I want to play, guys. Should I play? Should I not? Should I play? Should I not? Should I? Ayasibangena kodwa bazokwata abantu. Thana ngiculisa nilalele ngoku. Ngidlala nalabantu abasilula abancane kanje. Ngidlala no B kuphela namhlanje. Oh B5, B3. Oh BB. Nentihlane nentihlanelani nami ngingane ufuna ukudlala ezinye ingane. Hawu. Acceptani la mbomothi. Ngizoswe ngimabhonye lamashayina lawo. Angaza wa accept ngani. Accept amanteshe thona. We mama kano mthandazo, mama kano mthandazo. Kululu no mandazo. Hi. Hi, how are you? Hey. How do you pronounce your name? Duke. How do you pronounce it? Hey wena siyezi ngikhuluma nawe. Ben seni Cansu'ya göndereyim anlatayım. Angeke. Mo paging in. Kids, double tap the screen. Mo paging in. Away. Times 2 kids, I'm donuts. Elama donuts. Elama caps. Elama donuts. Elama caps. Elama donuts. Elama caps. Elama donuts. Elama caps. I'm a caps. I'm a donuts. I'm a caps. I'm a caps. I'm a donuts. I'm a caps. Ayo. My caps. I'm a donuts. I'm a caps. I'm a caps. Man, gani donut. Ne double tap screen ni now my gift. Please ensure that we double tap. Saswine ka 11. Masa pusha manje swine mhlambe noma ka 16 bese siyavala. Bese soba push ebusuku sibuyela ku number yethu ka 30. Sisazidliwe nje operation never lose its power. Never lose its power. I'm so sad. Angisoze ngaphela amandla. Mina angisoze. Angisoze ngaphela amandla. Mina angisoze.
angisoze ngaphela amandla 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 angisoze hayi lifake bandiza lapha sizama yonke indlela phela ukuthi sivikele uzungisebenze kuma wakhe put the glove on guys we all play on the glove dlala ama donuts ama caps ama money gun come on kids danko aw no mfufu konakele there's a glove guys let's play on the glove donuts and caps uyangizwa donuts and caps nakho ke kids donuts and caps donuts shaya ama donuts amaningi ukuze azoshaya times 5 shaya ama donuts nje athe xaxa ukuze azoshaya times 5 azophindeka ka5 masifake nje 4 donuts and caps kwi-glove ama donuts and caps ama donuts and ama donuts and hayi wena ama donuts and ama donuts and hayi bo ama donuts and ama donuts and ngiyanitshela kids ngiyanitshela konakele umhlobo ongu Jesu wow umhlobo ongu nimgadeke engasnayipeli unama snipers amakhulu ngale athi ngoba mangaki level 22 level 10 anithi ukukhuphuka uno level 22 so usanga sniper kids anithi ukwenyuka mawala everybody double tap the screen everybody send donuts roses khuphukana madoda khuphukana anithi ukwenyuka usanga sniper mambana lo kwingozanyana khona ngoba unana umuntu o level 22 which means unomuntu osniper ongavela athi qu ingoma yedum athi qu ingoma yedum awathi qu ingoma yedum athi qu ingoma awathi qu ayibhonya di awuzwe nomfundo gotha ama gloves awu 2 gloves for nomfundo ayibhonya di angivalelisi yena ngane kubingelelile wangavuma ayibhonya di phuma ayibhonya di ayibhonya di ayibhonya ayibo boy asamenze ubhonya uthulu live asamenze ubhonya uthuli asamenze ubhonya uthuli how accept we decline live yamba fethu uthuli asay accept ke yakhe naye ngifuna B1 B2 B something ngifuna amabhibhizela ngifuna uyishayela nje laba abaslow kithi akuvumi Hey yo. Hello. Hi. How are you? Good. We got up. Baton. Which try one. Okay. Wait, this seems a little funny. Let's give it a try. Where I landed right now. Let's stop us. kids sizodliwa labantu babili kanti
Bengithi mina umuntu uyimele lutho 2 versus 1 bafethu asambeni. Let's go kids. Let's go kids. Hello Anathi. Hello Enhle. Times 2 kids ama donuts nama caps sibaleke ngisase early. Labantu bawu2 ngingedwa. Angel sikhuluma naye phela uzoza dina. Angeze ebusuku sesirious. Ubani? Ubalo umshoyo. Asibaleke nwe kids. Awasibaleke nwe kids. Awasibaleke nwe kids. Manini ke kids yabo nje manje ufuna udlala ama roses kuphela nezo. Up until kube hayi uthula kekho ngithe ngiyamrequesta wanqaba. Ngimyenzelile i-match why decline. Asambeni kids uyajima uthula akajimeke uzidlakela ngidinga ama rose awu6 wonke umuntu akasenda irose sirich targets la kumele sibabhonye lapha sibabhonye behlangene kushoda ama rose awu4 ungakayifaki wengane uyazazi rose awuyifakile faka bamba ikhona lakho nami ngibamba ikhona lami kushoda amabili kushoda elilodwa irose nakho ke kid nakho ke umuntu akabamba ikhona lakhe nami ngibamba ikhona lami. Nomfundo faka iglove lakho no more roses ke manje sesiyayishintsha ke sifaka ama donuts kuya phezulu naba behamba kids naba besibalekela bazothatha ama tricks ethu faka iglove bo danko baleka dlala kama gifts amakhulu kwi glove ke manje dlala play big gifts on the glove guys everybody play imani gun kwi glove asibalekeni u times 3 bafethu sobashiya laba bantu laba South times 3 ongafaka nje igalaxy imani gani inaba bawathatha lama tricks ethezo nama tricks ehamba bafethu uthinta nje iglove ufake igalaxy ani sniper phela kids igalaxy ayodwa nje sibaficile laba abantu ekona ke kona ke ngisena lutho awuthi udlalile shemenhle how you played your parts you played your parts it was enough you played your parts wehlukile awulinganiswa wehlukile linganiswa wehlukile awulinganiswa zungubona amagama abo bona amagama abo ebusuku siyakubona hawu zingane lezi nanokuthi basidla because babambisene yabo njengamanje la abaningi bawu 2.6 coins long ezansi 2.2 mina 2.3 so bona ku4 lapha phezulu because isikosabo sihlangene it's like 2 versus 1 futhi mina sengiyaphuma kule mesh sengiphumile mina kule match phumile mina Mileke mina yimlo sengiphumeni nizongithini nizoyithini indaba kaZungu uZungu uphumile Zungu uphumile kwi match nizomthini amawuthala mi ngiphumile ngaphuma kids ngaphuma awulenze umqhebule ibona ukuthi inasi sifiso sazothenga imoto ubona ngisho indlela eluma ngayi aphula sekushoda amandla nje kodwa ngiyakubona kabe yami ngiyakuthandazisa I'm off the moon Vuma wethu ngithi awuvume
I'm over the moon. Awuvuma ngizwe. Uyavuma. Oh. Ngithi awuvuma wethu. Ngijabule. I'm over the moon. Awuvuma ngizwe. Ujabule, over the moon, ujabule, awuvuma ngizwe, ujabule, over the moon, ujabule, bayaze Mondlo, ujabule, over the moon, ujabule, bayaze eThekwini, ujabule, over the moon, ujabule, bayazi kwaNongoma, ujabule, over the moon, ujabule. Ngithi vuma wethu, sengijabule, akho sengijabule, awuzwe usengijabule. Nakhe sejabula house usejabula house nakhe sejabula house usejabula house nakhe sejabula house esejabula house nakhe sejabula house esejabula house nakhe sejabula house nakhe sejabula. Hello. Hello. Good. Oh, good. Что good? Great. Where you from? Yabo umuntu asidlayo bafethu wasidla siyabhoncula ama-strict sets awahambi uma ama-strict sets awahambi uma sibhonculile umuntu ethi uzosidla kumele sivele sibhoncule wonke umuntu ozothi uyasidla nje uyibhoncule times 2 kids double tap the screen and donuts cabs nange baleka niyabona ama-strict sets akhona awadleka hello lihle. She asked where you from. Oh, I'm from South Africa. Sorry, I didn't hear Well, that. каким ты меня впервые видишь? Впервые ты меня видишь каким? Ngoba ekhuluma into engayizwayo manje. Awudubudu. Ugcina ungaphendulanga ku-inbox ukuthi uqashaya kanjani emcimbini. Inamba yami kuyibhayo mfowethu. Yabo wonke nje umuntu mayisasidla uyibhoncula. Wenathi kade ngikurequesta wangavuma. Sis. Ayahamba. But awahambi only ku 2 verses 2 verses 1. Oyahamba. We ayikanti ke nithi angiphume kwami ngizelana. Cha, bo mina bengikurequestile ngithi sizokhuluma nawe njengayizolo. Sebekuxoshile kwakho bathi woza ngapha. 2 roses kids. 2 roses. Emzimkhulu kusasa no Sheng. No. Guys, u times 3 lo. Ngizodinga iglove. Nomfundo neglove, noNhluvo, nomfundo, put the glove on. Put the glove on. Let's all play on the glove. Nomfundo kodwa ngisamboni yazi ngathi sehambile. Ngathi glove asinayo. Let's all play guys. Vele udlale nje. Donuts and cabs bafethu lo muntu times 3 wama-win shoot strong anyana. Asambeni. Danko yami nansi ke glove sikhona. Let's all play on the glove kids. Let's all play on the glove. Sibambisaneni ngeumf, sibambisaneni ngamandla, sibambisaneni ngotsando. Lwakhe lungangolwandle fisa inhliziyo imthande ingunaphakade Thando awuyamyama awulwandle awusomlwandle aw ocean beach face too much lunga ngolwandle fisa inhliziyo mthande ingunaphakade ulihle uyamyama uphamela awusuka double tap down the screen kids for what to move away awusuka sebhize mini doing lempahla ebizwa ngesihluku isihluku ngicela isihluku ngicela isihluku Cela senza lento ebizwa ngesihluku. Well, Lihle, where have you been? I haven't seen you in a long flipping while. Where have you been?
Ewabuya ujimile yami ayayayaya. Into wenza kakhulu kuyimanje uyaleader kwi-MVP. Yami number 1, Lihle number 2, Lwahle number 3, Pamela number 4, Mbulazo Mnyama number 5, number 6, Pure Khumalo, number 7, Fisohle Mkhatshwa, Zimasa Duman number 8, Zine Bluekwe number 9, Nosipho number 10, all my double tappers, all my gifts. Thank you guys a lot. Thank you guys a lot. Can we tell what you call Nduk? With the Nduk. Awusenza isihluko. Namungangibuka ukwate. Ngizakuphonya wesisi. Ngikuphinde ngempama. Kekulu. Manini ngoba uyayibona number yethu usanga sniper. Anifaka amandla kancane. Faka amandla kancane angazasijikela no level 26. Uno level 26 a big gift real quick. Uno level 26 a big gift real quick. Thank you. Uyami uthole iglove ne lightning. Ulihle uthole iglove. Thank you so much to everyone. Double tappers. Siyababulala ngenduku. Siyababulala ngenduku. Thina siyababulala ngenduku. Awuzweke? We bulal them with nduk. With nduk. Hayibo. With nduk. Uzongithini with nduk. Nazi ingane zesikole. Sayophuma bese ziyascreama bese ngiyajabula mase ibona uzungu. Ngithi sanibona kids. Sathi wow! Nangazungu! Awe ma uzungu! Yes, uyena. Bese lo ngiphamisa isandla ngathi ngilethe intuthuko. Ngithi. Aningazi nina. Ningithatha kancane njengemali eshebo. Aningazi kahle. Manje ngaphuma lapha izoscreama lezi ngane. Aningazi. Ngiyaskrinyelwa mina mangiqhamuka ke ngitshela. Ngiyaskrinyelwa. Niyadlala nina. Dlala ka small ingoma ifast. Dlala ka small. Ngikuhalela ngequpha bese sidla inyama. Akaze kuzwa nje. Ubani lokhala umoya. Ngeke ubuye mfana wami la. Ngeke ubuye. Akazongihlekisa. Ukhona umuntu okanye ngikhalela ngequpha bese sidla inyama. Akunanyama yadliwa usukufaka iqupha. Uyokazi. Yazi. Hlala phansi. No ngirelaxe kakhulu. Go out awungeke awu. Bazoscreama kanti ngibuye ngiphathwe anxiety phela mina kulezi zinto. Ngibuye ngiphathwe anxiety mase bescreama. Mina ngibuye ngikhohlwe mina ukuthi kuthiwa ngicelebrate. Ngikhohlwa yonke lento leyo ngibabuza nibangelana umsindo. Bese sijabulela wena. Mina ngikhohlwa yonke lento leyo mina. Akuvumi. Ungibona? Wazongibona. Hawuna abantu bengafuna ukudlala nami. Kanti yini ngenzeni ngumuntu nje nami? Hayibona nidlaleni nami hawo. Ayi induku yodwa lengiyifaka kuyo la. Angingayi. Ngiyashesha mina ukuyibona induku ezongiphuca ama streaks. Mina ke ngismart kabi induku ngiyayibona. Bayaphuza othisha. Awuthi ngiyovula icala ingane ephuzisa ujuice. Bayaphuza othisha. Merhaba. Are you good? Good. Great. One and done. Ben seni anlamıyorum ki.
13 tane de beni var. Anguzwayo mina. Where are you from? South Africa. Where you from? Turkey. Okay. Right. Nice to meet you. Oh, double tap the screen, kitty. Double tap the screen, kitty. Double tap the screen, kitty. Dlala times 2. Dlala good times 2. Udlale good times 2. Hama donuts and caps. Money guns and galaxies. Dlala good times 2. Hama donuts and caps. Money guns and galaxies. Ingos. Hello, money guns and galaxies. Nothing shango mamnan. What times 2 kids? Come on, donuts, caps. Donuts, caps. Donuts, caps. Wangifaka necklace. What's he never take off? Kazi ngiyofakwa nini mina lo necklace leyo? Le necklace ekuthiwa never take off. Ha. Kulukulu nama favorite. Oh good, nama favorite. Mina yini ngingafakwa akodwa no moya abafakiwe. Ama never take off ngeke. Siyafana sibambisene kulomkhakha. Nangu unana. Everybody send a rose. Everybody send a rose, guys. Uyagula ke lo yamanje. Hayi uqhamisa ingane endaweni ebhede kanjena. Wayengabafaki la ngaphakathi. Izolimala ingane laphana neyeka futhi anibheki. Khani ngqondo ingakanani labafana? Oh, times 3 kids, donuts and caps, money guns. Somebody snipe. On a glove alfake futhi. If you have a glove, put your glove on. Isizokhuphuka kanjani ke le ngane laphana? Buka manje. Bakithi kwakhuphuka. Guys, come on, snipe bo. Ngama caps, ngama money gun. Waze wadlala Pamela. Ngiyakubona lokhu visible. Guys, sizodliwa yazi. Kanti mangangena nje ikepisi elilodwa la sigona. Baphinde nje bathi bochamisa ingane lapha ngizobathethisa. Hawu. Phela uthi shontanga yethu lapha. Ngequpha ngeke babuye. La, never. Hayi equpheni. Hayi mbolo. Yakuphatha ukuganga wena. Funenza ufuna uyikhipha. Phethe ukuganga. Mela ngikufundise ukudrive manje. Uyakuthanda. Ngithe kumele ngikufundise ukudrive. Wakho driver. Driver. Kani wathi kimi usafuna ukufunda. Usuyakwazi manje. Wathi kimi usafuna ukufunda, usuyakwazi manje. Unama. I'm telling you. Unama. Let's keep him on just to advertise these aunts. Mara sthathe ngale ngizoyikhipha imali ngala ngifuna udriver ngapha phambi kwabantu. Yeah. Ngizoyikhipha ngale bese in. Used which one? Sobona what happened. So to say advertise. Ungathi ubona ikhiphe kanjani ibipaye kanjani le moto? Uboni? Ibipaye kanje ibhekele kahlehla. Akodwa beke easy vele. Obangena. I'm afraid. Bagcina umtholile isizwe ngoba emnyama
Ngicela yabonje mina ntombazane. Ungangisukeli. Angisukeli. 9% ngeke. 8% ngeke yaphela ibhetri yami papayini. Angeke ibhetri yami yaphela papayini kids. My battery is getting depleted. Uphinde kibe live I mean. Bye kids.